Hey webafo. Hey ngikuthanda kabi webafo. Unini ngakugcina bafo. Hey. Okay. Angidayisela ukulokhu ngo-500. Enza ngafa. Hawu hawu timer kanti nje. Qhamuka wena. Baba ngaxolisa kodwa umuntu engathi angafa. Uqhamukaphi? Uma ngingena phi indawo zabantu abadala? Eyokuqina la. Ayikho into ongayenza enye. Suka la. Hamba. Shit. Awu eh Mzweleni. Awu, mngani wami. Eh, kuhamba kahle. Yebo, right hamba kanjani? Eh, sikhona manje. Bathi sisaxakani bathi shama current. Awu, awu. Yona bahle. Hawu baba. Akuyena yini lo wakudayisela ugologo ngemali ebiza wathi angathi ngafa. Hlangana nakho wena. Wena lo tshela ingane leyo nto. Hayi, inamanga lento. Hawu. Hawu. Fisela mina ukuthi ngife. Hayi. Awugologo ukuthi wena wafuna wafika kumina ngifuna ugologo nge lockdown. Omile ngathi kwasuqondana nami pha. Nangu umuntu osixabanisayo. Ufuna kufe mina ke mngani wami khohle. Uze ngife ngafanga mina. Hayi, bafa idlishiye. Lo ngipretend ngesilimi lokuthi ngumngani umngani wakho, umngani wakho amasimo. Kodwa usungalalela lengane bafa. Wena umfowethu wena ngiyakuthanda wena kodwa. Ukunesilimo kwayikona lokho. Mina ngikhuluma ngomunye ungidayisele ngo-500 rand ugologo wonke. Hayi baba. Hayi baba ngakuzwa mina ngakuzwa kahle. Khuluma efonini uthi ngathi ngafa. Awungijwayela kabi. Lo ngesilimi lokuthi ngumngani wakho lo ngipretend. Yobe baba asikhulume Ngijwayeza kabi nezingane. Cha, sikhulume njengamadoda, njengamadoda. Njengamadoda. Wazi ngamadoda uyicongo lendoda ehlebayo. Yabo, umsebenzi wakho. Yabona enye. Jwayela amasimba. Kodwa bafo, Fuseka. Wani bafo wakho. Awu kodwa mfowethu, Wani. Awu kodwa mngani wami. Wani. Bafo. Fuseka ngoba isilimi uzophuza umchamo. Angithathe nje usakaze ngalo. Vele ngishilo. Yabo manje engathi angafoka ngempela futhi ubeyaphi la? Mina ngimbizanga. Into nje yabo cishe ngishaya ngenye impama wemaye babo. Bengokhala kuba. Engathi angashawa imoto iphinde imnyathele iphinde imnyathele ngithi utheni noma ngafa. Ngeke yena afe engakafi. Uzofake manje uzobona. Engathi ngafa. Wa la umincisile umngane wakhe. Akumincisanga. Umincisi kade usuminci cishe wathola impama. Eh. Ayi futhi wena ulo lo agologo 500 umbonile. Busumincisa ubhodlela la ngimina.